Morning Blaze, Monday to Friday, 6 to 9. Alright, morning Blaze, usithabile sekhona elayini, sithabile? Hello. Kunjani sisi wami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hey, kade sithi siyakuzingela mhlambe ukwahlathi nje basikhuluma. Uyozama nawe. No, ngisekhaya ngazi maybe network. Yeah. Awusichazele kabanzi njengomuntu wazi kabanzi ngendaba ethinta amatshe namadwala. Idayimanela ngempela. Iziphi indlela nje ezilula zokwazi ukuthi ulibone? Idayimane nje elinormal. Kunendlela ke mhlambe zokulibona ukuthi makwenzekile wathola itshe. Ucabanga ukuthi inedayimane mhlambe ongazenza ukuze ube neqhunyana kancane ukuthi ke yilo na. Ungathatha nje mhlambe iglass no like iglass nje fastereni uliscratch makwenzekile lelo tshe liphethe la scratch lo glass one kungaba yilo kungabi yilo. Okay mana uthatha iglass uscratch iglass ngetshe ne lona lokucabanga ukuthi idiamond lelo tshe lelo lakho siliphethe cabanga ukuthi idiamond. Okay ma scratch iglass my scratch ka iglass kungenzeka kube yilo or kube iquartz of which iquartz icishe ibe looka like idiamond nama characteristics akhona yafana kodwa akulona idiamond. Ngizokuchazela ukuthi ama quartz atholakala kanjani. Then two ngalithatha mhlawumbe uthatha newspaper mawufa ube sendaweni eselangeni mawubeka newspaper ubeka lelo tshelelo kuzoba ngazi ukuthi utalaga ngeke uzukwazi kahle ukufunda kuzobe kuyinto eshiny like yabo. Then uthathe futhi ubeke elangeni mawubeke elangeni lelo tshelelo kumele likuvezele into engathi ama colors e-rainbow a spectrum sort of like yabo ama colors e-rainbow. Uthathe ushukela ke beke phezu koshukela malisinka down kusho ukuthi kungenzeka kube yilo but malihlalela nje on top kungenzeka kungabi. Mana ngicela ukucacisele kala sisi uthatha ushukela like mhlawumbe ufake ngenze example mhlawumbe ufake ebhesenini noma eglassini ne bese ulifaka nje phakathi mangabe lishona phansi okay mabe lishona phansi ungaliphusha uliyeke nje. Yeah, the force of gravity kumele izenzele because it's a diamond. Okay alright okay then if you sink down it might be a diamond. But ke ngoba ngisho ngithi kune quartz ecishe ifane ne diamond. Thina la eLadysmith ngoba siseduze kwama Drakensberg Mountain. Amatshe esinawo amhlophe kanjalo kungaba ama quartz. Uyabona? So indlela okufanele ngayo iquartz nendlela okufanele ngayo idiamond icishe ithayifana. For instance kune magma, imagma ilolo daka lolo libilayo oluye lube khona kuma volcano uyabona? Yeah. Thina le South Africa asinayo volcano but into enjalo inekwenzeka endaweni ezishisayo. Njengonje le South Africa idiamond ungalithola eNorthern Cape, Northwest or Limpopo because ama province akhona ayashisa. So ngalenkathi le magma le ibila okungukuthi kodwa khona la ngeke iphume ngoba kusekushayisana kwamatshe ngaphansi komhlaba thina sinakho lokho le South Africa. Iye ibile bese intruder ibheka phezulu. Izothi my intruder bese ifika ihlala ku surface which is but 241 kilometers ukusuka phezulu yaphansi. Izothi my ifika ihlala lapha ngilolu daka liyashisa liyabili. Umhlaba lo uyabanda. Lizobe selihlala lapho ke seliqina lifoma into engathi ice. Then kabantu sebengaligubha kube idiamond. Ne lo force lokuthi diamond mele kube ukuthi process yakho iyashesha ispeed sakho siphezulu ngalendlela i-diamond will be formed. But should it happen ukuthi process iba slow i-temperature ishisa ngalowo ndlela kuzokwenzeka the same formation but kungenzeka ke kuformetheke i-quartz or i-granite. I-granite banokusebenzisa ke emakhabetheni yabona. Yebo. So mina yeah. So ngokubona kwakho wena angazi noma usuke walibona yini ngamehlo mhlambe noma ukubona kwakho ngethombe itshe lelitholakala lapha Kwahlathi ngendlela wena obuka ngayo umuntu onalolwazi osinikeza lona njengamanje. Do you think ilona idiamond noma mhlambe ngenzeka kube lawa amatshe owashoya o quartz no granite? Okay. Mina bengizethela my own opinion yabo. Other people they took offense yabo because I was just saying in general because we as people we have to give each other knowledge where we can. Yeah. Mina ngisela imhidi I can walk to Kwahlathi azange ngiye but ngibona ama picture nama video. Ngase ngibuza komunye othi ukuphi la ngase ngathi
nigubha into ekangakanani, because njengoba ngishilo ngithi according to my own knowledge, yeah, i-diamond ungayithola it's 117 to 241 kilometers down the surface. Wathi nje loya bagubha into mhlambe inangeyipeto nje kube nje ngasedolweni bese kuvikela. Mase ngathi okay, ngaba lokho nje imana or a miracle for a diamond ukuthi bese endaweni enjalo. Nasendaweni yangayithi kanje. Yeah. Then leya lona it's clear. Iquartz nje mangachazela iquartz yabo nje mawuthatha ice. I-ice cube uyifaka emanzini. Yeah. Bese uyayithatha uyibeka lapha. Izoba shiny angithi bese izoveza nalento engathi mhlophe phakathi nyana. Iquartz ne-ice kuyinto ekanjalo. It's Okay. icy look like. All right, siyabonga kakhulu. So ngibonile yabo it's icy look like kanjalo. Yikho bengithi na it might be iquartz, but ukuthi it's a diamond I was in denial. But yeah, ama-geologists will go and check. Okay. Yabona. All right. Sizusithabile siyabonga khona isikhathi sakho nolwazi usinikeze lona ekseni.